Nsizwa yakithi, noma sisi wami, noma abantu bakithi, ukuganiselana kusuke kwakhiwa ubuhlobo obuhle, obusha futhi. Ukuganiselana akusilona ibhizinisi. Ukuganiselana akudayiselwana. Ukumuzwe nje umuntu omdala, ubaba noma umama ethi le ngane nidayise ngayo, niphisane ngayo. Lana into ebalulekile usukukwakheka kobuhlobo obuhle nobuhlobo futhi obusha. If insizwa eyiganwa izothola ubuhlobo obusha, which is isekhweni layo. If ingane yentombazane igana, nani nizothola ubuhlobo obuhle nobusha futhi la eganele khona. So umndeni uyanda. It's not a business transaction. Indaba yokuganiselana. So abantu they focus esadini lemali, bagcina sebebiza izumbulo ezinkulu. Ayikho ivalue engalingana nengane yakho. So kubula ukuthi ubize imali eshisiwe ngengane yakho. Bese ujivaza ubuhlobo lobo okumele ngabe buyakheka. Bugcina ubuhlobo obufile bungekho ngenxa yokuthi nibeke phambili imali. Kufana nalendaba le inkomo ezu11. Ubuhlobo obuhle nobusha, it's between the two families. Imindeni nomibili kumele discuss. Umuntu wesilisa kumele eze nalokho anamandla akho bese kuba ukuthi kwakhe ubuhlobo. It's not a business transaction ndaba amalobolo. It's into phakathi kwemndeni. Akukho la uzothi khona umuthe wona ufuna inkomo ezu5 kufika inkosi ethi izothi yindaba ubiza inkomo ezu5 why ungabizanga ezu11. Akukho lapho. Abazali nje bese kube yithandela ukubiza inkomo ezu11. Abazali nje basuke beyithandela ukufaka zonke lezi zinto ezifakwayo. Into ebalulekile la ukwakheka kobuhlobo between the two families. Lento yayinkomo ezu11 nje basuke beyithandela nje abantu bayathanda nje ukwenza lokho. Hayi ngona kubecindezelekile bayathanda ukwenza. Yabo. So kwakhiwa ubuhlobo between the two families. Bese kuzothi number 1, amanga menilobolana noma niganana awafunakali. Ngisho ukuthini mengithi amanga awafunakali? Ngisho ukuthi insizwa yami, insizwa yakithi, awukwazi ukuthi uzothatha imali yentombazane ngoba nakuthi ifundile inezimali. Uthatha imali yayo uhambe uyoyilobola ngayo. Amanga lawo, amanga awafunakali meniganana. Izizithatha imali yentombazane iyobekwe emsamo kini. Kuthiwa nina bomakhanya nazi inkomo zenu seziyaphuma ziyakakhumalo. Kanti imali yakho, kanti inkomo zakakhumalo vele lezo. Amanga lawo. Meniganana nifuna into ibe clean, amanga awafunakali. Phinde futhi insizwa yakithi, awukwazi ukuthi ukhiphe inkomo kama ungayificanga. Amanga lawo. Ikhe ngiphucuzeke kakhulu, angifuni ukumphoxa kuthiwa ukuphakathi kwami. Ayikho into kanjalo osikweni. Usiko njalo wona umdlalo. If inkomo kama ungayazi ungayificanga, uyalikhuluma iqiniso njengoba linjalo. Inkomo kama angiyazi. Kumele ikhishwe umnikazi wayo inkomo kama. Mawukuthi umnikazi wayo wabaleka, then kumele kube ukuthi intombazane ezoyikhipha inkomo yani, inkomo yomqhoyiso. Igeze nomuzi intombazane before ufike uzolobola wena. Before ufike uzolobola wena. Amanga awafunakali. Futhi awukwazi ukugeza umuzi kukhona umuntu owafike wathatha umntombi noma wamithisa kuqala kunawe bese kuthiwa wozogeza umuzi nawo. Mhlawumbe uthola ukuthi okunye ubaba wagezwa umuzi. Mhlawumbe iboyfriend yakhe yokuqala usisi. Nawe usuyafika usizomlobola sekuthiwa nawe ugeza umuzi nawe ngoba mhlawumbe nawe unengane naye. Manje umuzi usuzogezwa kabili. Amanga lawo. Amanga meniganana awafunakali. Kufunakala iqiniso njengoba linjalo. Siyabonga kakhulu.